Bese ngilambile mina. Ngafuna ke ma Samafuna kuyankula yankula Rastamani samakonda ndewu Rastamani samapanga mseche hahe. Ndikulila banja la fumulane, ndikulila ngani ya masayembeketela ndikufunsa matafale mandauko uliko ahe ahe. Wina mageuka na ndilankula sindikanakala muntu worira kwa masiku wonsewo aho ahe. Lelo ndikulila motelomo ukafuse black missionaries, ukafuse black missionaries. Engathi niyenza kancane le indaba senibhemile. Sambe nangcwale. Ngiphethe inombolo naye. Uthi asambeni siyo lokhundla lento khona sizothola ugwayi, but nina niyabheda. Manje ngiyabona mangidayise ngedwa le ngeke nize niyithole ishow. Niyazi. Ngaze ngijwayela wabona sinawana manje. Alibokoma silent silent oh Rastaman Buddha, Rastaman Buddha, Big up to the Iron Man, Black Man, Rastaman culture peace, Rastaman good up the G's, fire to the Rastas, fire to the Rastas, Rastaman good job, Rastaman soldier, big up to the Iron Man, Black Man, Rastaman culture peace, Rastaman roll up the G's. Uzoyenzani imali? Mama sister la ngifuna ukuthenga into yokubamba umoya iyazi. Mhlawumbe iy'nsuku sezintathu. Ngisiza. Sengikunikela ukuthi ucelile nje ngoba abanye benu badlula ney'khwama. Angikukhuthazi-ke ukuthi uthenge le nto yenu. Ngiyabonga sister, uNkulunkulu akubusise, ngiyabonga sister. Kuhambe kahle sister. Okay. Ngiyabonga. Bangakubambe inkunzi yamabhara sister, yes. Okay. Uyiphathe kahle sister, ngiyabonga. Ngoba lo msebenzi zomgwaza. Mfethu wena zishape ngawo mfethu Zomgwaza. ngaleya mali enkazi ishonise kwawo mhlawumbe ngabe iyasiza. Labo futhi usanda kufika-ke lana nje esibhedlela. Utakiwe. Abi, uwile mina. Wena mfethu manje usuthola imali wena manje masudala wedwa emasayidini ungasibhekeleli wena mfethu. Hayi sinawana. Nale lesi sitere la elakupha imali ngalo mde awuliqome phela sithole inkawu. Uyawuzwe mfethu awuzwe wena mfethu wena kanti ngicabanga kanjani wena mfethu. Ukuthi lesi sitere langidalela manje subuthi manje sekuzolokhu kuhleze ngiligqoma mfethu yini ndawo wena ungavele uqashe wena ungashele Uma mfethu luyakwazi phela. Nawo lo sister elimshoyo bafethu. Nangu my sister mfethu. Awe sister. Njani my sister kancane. Ngiyaphila njani? Hawu wena futhi. Hayi njani sister. Ngiyaphila. Eh my sister, eh sister ina mfethu. Ufunani-ke namhlanje? Hayi ufuna lutho sister. Wahamba kahle ngaloya mdate sister. Ngahamba kahle. Eh amaphara akuhluphanga la endleleni. Eh. Yazi bona sister ithiwe eh ya sister angazi ngithini ithwembu sister uthwembu sister angazi noma mhlawumbe kodwa sister yeke eyongisiza nawe sister. Yazi bengicabanga la ukuthi mhlawumbe ikhona indlela engingakusiza ngayo, mhlawumbe ungishayele igceke lapha kwami ebese uthola okuya ethunjini ngoba anginayo imali namhlanje. Manje sister ukuthi namandla ngisenawo kahle sister. Yabo nje mangadalile inombolo sister akwenzeki lutho sister. Lutho. Angazi ngoba nami bengithi ngiyakusiza. Hayi sister ngiyakuzwa sister kodwa sengadala leyo nombolo. Kodwa angiyidalile le nombolo iyangazi kodwa ngizobona. Kulungile sister. Mhlawumbe uzothola ngamandla ngoba uzothola nento ethunjini ebese uyasebenza ngazi uzoqala ngakuphi uzobona. Angitshele, uma ungathola ithuba lokuya e-rehab ungavuma yini? Ayi ngeke sister. Ngiyovalelwa njengesiboshwa. Ayi ngeke sister, ngeke sister. Ngiyovalelwa laphana njengesiboshwa. Ayi ngeke. Manje awutshele indaba wasusa yini ke nje? Yazi long story sister. Njengoba uze uyi-understand uma ngase ngithi ngiyakuchazela edladleni ngike ngihlukumeze kona i-oledi bengaze kube ngathi angizalwa ngisho nayilona. Manje wabona ukuthi uzohlala emgaqweni wena. Belingihlupha bengizothini ngihlalele umuntu ongihlukumezayo sister bengingikwazi sister. Manje besiya khona sister akukude nje kodwa. Sesiyafika. Hustle it hard, you never give up. Hustle it hard, you never give up. Hustle it hard, you never give up. Hustle it, hustle it, hustle it hard, you never give up. Ngenzeni? Sicela hlale phansi. Hlale phansi sister. Ingabe usubona inombolo-ke lapho. Hawu, nawe wavele wahlala phansi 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 ngempela. Hawu, ngibengivela kusoma. Ungihambela. No sister, phela nawe uthe ngihlale phansi. Lana ngizongenzela igceke ngathi ulibone. Ngibonile kancane sister kodwa angazi ukuthi wena uthi ufuna ngenze ini sister. Uzongisikela iy'mbali phela uy'thwimbe kahle-ke emva kokuphuma usuqedile-ke uzoba right. Uzosukela iy'mbali sister. Yeah. Ima ngikuthathela isikelo ozosisebenzisa uma ususika iy'mbali zami. Yo, check it. Hey, back it to calling me kiddo. I got a fucking Angelino. Bitches they screaming like Nino. We from casino, they from the ego. Back it to calling me kiddo. I got a fucking Angelino. Bitches they screaming like Nino. We from casino, they from the ego. Back it to calling me kiddo. I got a fucking Angelino. Bitches they screaming like Nino. We from casino, they from the ego. Back it to calling me kiddo. I got a fucking Angelino. Bitches they screaming like Nino. We from casino, they from the ego. Hey, sawubona sister. Yebo njani? Ngithatha umuntu oshaya kanti isicabha kancane ngingane lami. Oh hayi, akunankinga sister, akunankinga. Hey, angazi noma ngingacupha ni la sister. Ngingahlala enkulunkulu. Yebo hayi. Njani-ke kodwa sister? Yebo ngiyaphila njani? Hey hayi, kuyaphileka sister, yizile umbatheni. Ngikusiza ngani kodwa bhuti? Hey. Akukho ongangisiza ngakho la sisi. Empeleni la engikuzele sister kukodwa. Eh, ngithi angizobonga ngento wangenzela yona. Eh phela wangisiza sister. Angazi ke noma usangibona yini. Konje ngizothoba. Ngikumelusi Sithole sister. And akungithusi ukuthi awusangiboni. Kodwa ke ukukukhumbuza sister. Ngilo muntu lo owumtholile eyiphara. Wase umsiza ukuthi umdlulisele e-rehab ukuthi ayothola usizo. Yimina-ke loyo muntu sister. Engizele la ukuzobonga ngento wangenzela yona. And uNkulunkulu ngathi angakusiza. Kungagcini ngami, ubasize nabanye. Hayibo wazi right shame. Yazi bakusiza ukuthi bandla uvume ukuthi uthole usizo lokuthi uye rehab u-right nje ngeke usho ukuthi leli phara engangihlangane nalo. Hayi shame bakusiza nkosi yami. Kodwa phela noma ungasabonganga mina sengibonga ukuthi nje wavuma. Abanye benu bayeqa sengibonga nje ukuthi wena ubekezelile wazophuma usu-right. Nami ngiyakubonga ngalokho bandla. Angitsheleke manje nje usuphumile rehab unayo-ke indawo mhlawumbe yokuhlala ukufihla ikhanda. Ey. Ya kodwa sister ikhona indawo engicushisiwe kuyona. Hey. Kodwa ke hey nokuhlala kwakhona hey. Nemigomo nemibandela uyazi nawe uma ucuphile phela emzini womuntu kuba nalokhu nalokhu. Sometimes wenza izinto oyithandayo, sometimes wenza izinto ongayithandi. Ngoba phela ucushisiwe usuthini nje ayikho into ongayisho yabo. Oh ngiyakuzwa bandla, ngingakwenzela bandla into yokudla noma into yokuphuza. Kanti akhululeka sister hey. Ngoba phela hey njengoba ngisho ukuthi ngicushisiwe la vele ngaphuma ngahamba nje hey angishongo nokuthi ngiyahambe la kwenziwa ngisho ukudla lokho hey nabantu balapha baya-complain hey. Okay, usakhuluma ngokubonga yazi khona isipho engikubekele sona for ukubonga noma ukuthi nje ulamukele usizo lami. Ah kodwa sister mina kumele ngabe nginikeza wena isipho kahle kahle uyazi. Ina kancane ngithatha. Ey awuzwa sister usungaze sister nawe usuyifake endlekweni ngenxa yami. Ah sister. Iy'ntwana nje ey'ncane lezi ibhuku nje ngeke iphuzu u-two. Ngibona. Hawu. Sister. Hawu ma. Eh ah sister. Eh ngiyabonga sister. Kodwa besingekho isidingo salento sister ngempela ngoba kufana ukuthi mina ngisakukweleta sister. Kodwa ke ngiyabonga sister yazi. Yes sis. Eh ngiyabonga sister. Bese khona isidingo sokuthi ngikuthengele nami bengibonga nje ukuthi wangilalela wavuma ukusizwa. Phela abanye benu abavuma ukusizwa. Ukube wonke la maphara engihlala nawo ayavuma ukusizwa, ngabe kusekho ngisho iphara elilodwa la. Sengokuthi nje wena uvumile. Ngiyazi vele ukuthi kunzima uma ngabe udla le nto yenu ukuthi uyiyeke, kodwa nje sengibonga nje ukuthi wena ukwazile ukuthi uvume and futhi ungeqi lapha e-rehab. Nami ngenzele okukhulu ngalokho. Eh. Eh ngiyabonga impela sister. Hey. Umuntu akahambe phela njengoba kade ngisho ukuthi umuntu ucushisiwe lapha ngifuna ukuthi baze babone nokuthi angikho ngoba phela hey loya muntu unolaka kabi. Hayi sister usosala kahle sister. Ngaphambi kokuthi uhambe othi ngibheke ukuthi izinto yiphele yini lapho phela kade ngayibeka. Oh, Ukuthi isa-right yini. Anginankinga sister, anginankinga sister. Okay. Hayi, kuphelele manje, isaphelele. Oh hey, mana ke mana kancane sister mana. Mana kancane. Oh. Yabonga sister. Hawu. Hey. Ah, sister. Okay, ayikho inkinga. Hayi usala kahle sister. Ngibonge kakhulu sister. Okay, ayikho inkinga. Hey, packets and calling me kiddo. I got a fucking jelly now. Bitches they screaming like Nino. I get the whip from casino. Smoking my lung, need a chemo. Really talking about zero the hero. I'm like Suchi Coke, I'm a dealer. Why y'all niggas hating for no Yazi sithandwa sami, ngijabula kanjani ngokuba khona kwakho empilweni yami, ukuthi nje ngiyo-understand. Kanti ngiyakuzwa sisami. Kodwa to be honest, imina kufanele ngabe ngiyabonga. Hawu sithandwa sami, ubonge mina ngani? Sengenzeni manje? Eh. Sithandwa sami. Kukhulu kakhulu ongenzele kona. Ngoba phela empeleni mina ngase ngilahlile ithemba empilweni. Hawu, sithandwa sami. Uchaza ukuthini ukuthi ithemba wasulilahlile empilweni? Eh, sana. Ukuthi lapha emgaqweni la behlala khona abanye abafethu bekuba nabantu abafikayo bezobabheka. Abanye bezobancenga ngisho ukubancenga ukuthi babuyele emakhaya. Mase kusala kubona ukuthi bayathanda nokuphinde emuva kanye nami. Mina mangakutshela iqiniso bengingafiki ngisho yedwa. Bengize ngizibuze ukuthi ngabe ukhona yini umuntu onendaba nami. Eh, Ngicela ukubalisa sithandwa sami ngezinto esezadlula. Thina nje let's focus on our future manje. Eh. Nalethi, ngibonga kangiphezi sithandwa sami. Ngiyabonga themba lami. But ngisazibuza ngisaziphendula ukuthi kanti empeleni kwenzakalani ngabazali bami. Unenhlanhla wena ngoba uNkulunkulu wabathatha abazali bakho kodwa wabese wakulethela mina. Ngiyazi ukuthi isikhala sabazali bakho ngeke ngisivale, but ngizokujabulisa. Yize kunjalo sithandwa sami, kodwa ngiyabonga sithandwa. Ngokungitakula. Hey, phela bese ngiphenduke isigqila sezidakamizwa. Ngibonga kangiqedi naledi Mazibuko. Bathi uNkulunkulu angangigcinela wena, themba lami. Ngiyabonga themba lami. Hayi sithando sami, ngiyazi ukuthi kuzolunga yonke le nto eyenzakalayo futhi cela ungithembe ukuthi ngizoyenza sure ukuthi uba right. Ingakho ngikhona empilweni yakho ukuthi ngikusize. Uyangithembisa sithando sami? Ngiyakuthembisa. Ngiyabonga sithando. Mfakazi. Phela uyaqasha wena. Hawu, awungeke ebusuku nje. Okay, kahle ngale ubuye ngibale phela. Hawu. Okay, cabanga ade ngihlala noba. Awuze ngathi igazi uyithanda, ihlala nonjabulo. Unjabulo. Njabulo, njabulo, njabulo. Unjabulo manje, unjabulo lo esahlangana naye kulesi sesibili ngaze ngilalele kasi ngize ngilahlekelwa ifoni wacela inamba yami. Oh, usho lo ehamba ngemonto egrey, ithemba la mahomosha i-BMW. Hawu, oh no. Hayibo, oh ba lo ngena laphana endlini. Tshela ukuthi awukho muntu. Hayi, qhubeka ngihlala naye. Uhlala naye iphara nje lelana oh. Hayibo, oh iphara nje leli iphara nje. Hayibo, umemezelani? Esisizwe. Lalela leli phara lingengalo ngiyalithanda. And futhi ngicabanga ukuthi mhlampe uzongiphatha kahle angithande ngale ndlela engimthanda ngayo. Because ngimsizile ngashintsha impilo yakhe. And futhi la bantu esithi ama-type ethu oh badlala ngathi. Yabona ukuthi uthathe iphara. Yazi lo muntu uzokhula inhliziyo yami ntshontshele nge. Uyabona? Yazini I don't need Dr. Phil right now. Kumele ngihambe oh. Awusuhamba njalo. Mdali wami, Thixo wami, ngicela uzube nami empilweni yami, Mdali, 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 Mdali. Father God, show me your mercy. I know that I'm not perfect, but I try to live my life straight. Too many questions gotta ask. Why your people have to wear a mask? I can't believe that I'm still Everybody like a snake, everybody just bounce. All the gold digger, they just coming unannounced. What a nice, what a vibe, pour it up, pour it up. Let the music pump, we just living on the top. Come on, keep on shaking, come on, keep on shaking. Hayi uxolo nkosazana. Come on, keep on shaking, come on, keep on shaking, come on, keep on shaking. Hawu nkosazana waziwa muhle unjani? Ngiyaphila njani? Hayi ngiyaphila. Eyi. Konje ngizothi uba igama nkosazana. Nginomusa ngowakandlovu Sibongo. Eyi waziwa muhle nkosazana. Yazi bengizocela la ngazi noma sengikudlela isikhathi sakho yini. Ngoba nelanga uyabona nawe ukuthi liyashisa. Ngeke sithi nje ukuthi kancane la emthunzini. Sithi ukuxoxa kancane uma ungajahile. Okay, ngiyabonga ngakubhuti wakabanini. Negama bengasazitholanga. Oh, eyi awuxolo nkosazana, eyi ukukhathala lokhu. Step by step, pump it up, use your body, hustle gang in the building. Come on, let the ball spinning. I'm with the rock boys, let it flow, keep on tripping, keep on do the the depth, get down for the trap. I pull up for my city, I'm good passing on the map. Come on, let's toast, come on, get your glasses up. Do the tippy toes, let your body shaking up. I ride with my niggas and I die for my chicks. I rise with the winners and I shine for my team. I'm the cool kid, put the eyes on the cooler box. You the rookie, put the eyes on the box. Nina ningithathe nangibeke esontweni ngoba nifuna ngihlale ethembeni. Bonke bezama ukungifaka ehlathini, khona nendlela izokhanya. Noma bezama ukungifaka emnyameni, inkosi ivele izokhanya. Thina siyakholwa, sihlala phezulu, noma bethini thina siyadlula. Jolly, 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 hey mdali, uyangizwa na mdali, hey mdali. Hey, I'm on my knees, hey, I'm praying, hey, I'm on my knees, I'm praying, oh, hey, I'm praying. Uyangizwa na, uyangizwa na, mdali. Lord, I'm on my knees, I'm praying. Son, kunjani? Hey, I'm praying, oh, hey, I'm praying. Usushesha usubuyile njalo manje. Sangibuye, wena uphuma? Son. Hey, ngiphuma ngale Phoenix. Hey, angisahambile kanje, nelanga lishisa kanje. Hey. Ebethi ngiyofuna amatoho. Empeleni nje sithando sami. Hey, sengikhathele phela nami ukuba umthwalo wakho nje. Sengibona kuyisona isikhathi sokuthi ngikulekelele. Kungabe ngathi sengithatha i-advantage ngokungithatha kwakho ungilethele. Bese ngenze into yokuphuza ke ngoba iyashisa, nami ngikhathele, zibuhlungu iy'nyawo. Eyi, ngakusebenzile. Awu, ngakusebenzile. Awu, ake ngibonge Majobe. Awu Majobe wakusasa madoda. Awu, ngibonga kangiqedi kusasa. Eyi, yazi sithandwa sami, cabanga ukuthi into ezongisiza iyodwa ukuthi engene la ebathroom, ngithi ukushaya ishawa, mhlawumbe umuntu uzoqaqeka. Eyi, phela ngifile ilanga, ngiye ngijulukile, nginuka. Qeda phela uJozi. Hhayi, khululeka sithandwa sami, uma ngibuya khululeka sithandwa sami. Uyabuya, ake ngigeze sithandwa. Wazwa serious boMandisi. Uthani vele userious kangaka? Yebo, ongibhizi ngifunda iBhayibheli yazi. Usungasungela iBhayibheli nje into engaka. Hayi, kubalulekile ukuthi ube nobudlelwane nje noJehova. Angiphiki phela, kodwa ziningi kangaka izinto nje ezinesigqi nje ongazuza la emhlabeni nje. Yazi khona indaba engikhohlwa uxolele. Awuze nazo. Usushiya phansi iBhayibheli. Hayi, yabona nje indaba eBhayibheli, yabona noma sengilala, oh, awuze nendaba. Unaledi uthandana noPhaka. Hayi bo, uNaledi muphi yena? Hey, ngikhuluma ngoNaledi wase-next door office. Unaledi yena yedwa nje. Iphaka bo. Hayi bo, ngeke. Angazi azi lokugcwala usungenelele ngempela. Angazi. Hayi bo. Ithanda uyadlala. Unaledi nephara. Unaledi nephara. Ngeke. Unaledi phela uzithanda la, uyayitshela lo girl. Ngeke nje azakwazi. Nephara. Kanjani? Awungitshela ngingakatholi kwenzakalani kanti vele? Ngikhuluma ngento engiyibonile mina, ngiyibonile, angikhulumi ngento mhlawumbe engiyizwe ngomuntu, ngizibonele ngawami. Ukuthi wena noNaledi nazane nabantu aba-tops, abantu aba-high, abantu abazizinto. Lokho nami kungixakayo, kungixaka ngempela yebo lokho. Ngoba mina angikaze ngithanda nephara and futhi uNaledi naye uyangixaka nje ukuthi ungenza manje. Into kade engayenzi uNaledi leyo. Indaba kanti. Lo wephara yona le ndoda yakhe le yephara. Lizomenzelani iphara, lizomenzelani? Yazi bekungcono umsashaya ngo-top top. And mina Abantu abahambayo. Mina ngithanda nje nephara. Wi! Ngeke ngize ngithandane nephara ngeke. Ayi nomngani la ngathi ngisa-right, ngisasungulwe girl. Yeah. Usungulwe ngathi angisiza mina ngizoba nobudlelwane noJehova wami lo. Hawe ma, amaphara onaleli. Kanjani nami? Oh. Musani ungifila singalwami. Hey, oNaledi Jehova. Hayi bo. ONaledi. Hey. Hey, oNaledi Jehova. It's a cold world. Everybody needs somebody to lean on. It's a cold world. Everybody needs somebody to trust. It's a cold world. Everybody needs somebody to love. Mama lapho sana. Wemandla, Wemandla, wenzani la? Engane ngilinde wena nje sana. Ulinde mina la. Koze kube nini hlezi nje ehlahleni? Yona indlela obingelela ngayo isandwa sakho le. Sandra, ingani ngakutshela nje ukuthi ngisahlela izinto. And izinto mase zi-right, yazi uzojabula kanjani? Uzokhohlwa nokuthi ithina laba sobabili esibehlezi sima kanje. Nini? Akubalulekile ukuthi nini, kodwa okusalayo sithandwa, uzogcina ufikile la ngihlala khona. Wena linda isikhathi mase sesi-right, ngiyathembisa uzokwazi la ngihlala khona. Shuthi nakho lento efihlayo ongafuni ngibone. Yabona ke asimisele ngokuthi ngiyazi nokuthi ngibone, uzongitshela futhi uzongilandela. Hawu. Nomusa. Nomusa. Awu musa ungenza kanje. Awu no Nomusa. Ey yes. It's a cold Ey wamba world. ngempela madoda. Yes. yes. Everybody needs somebody to lean on. It's a cold world. Everybody needs somebody to trust. It's a cold world. Everybody needs somebody to lean on. It's a cold world. Everybody needs somebody to love. Oh my baby, baby, yo. Sandra, Sandra. Ngiyakuthanda, sithandwa sami. Sandra. Yebo. Baby, baby, yo. Cabanga ukuthi uzomele uzame ukuphuthuma yazi. Eduze kwami. Ngozi isikhathi. Baby, yo. Ubona ngathi sisithanda ukudliwa yinja ngempela. Eyi, Honey wami. Oh my baby, baby, Ayiphuthuma ngempela. eyi. Ngoba phela asazi nokuthi i-taxi soyilinde isikhathi esingakanani ngesistopini. yo. Sengiyaqeda. Sithandwa sami. Oh my baby, baby, yo. Ngicela ungasuke eduze. Eyi usana. Oh my baby, Eyi phela ungazenzi kakhulu phela. Ufuna ukuthi manje uzubone le ndoda ayiphatheleki uma sengilahlekelwe wena. Kube ngathi bengiyokudayisa lapha. Awukahle, khululeka. Hayi ayikho into othi angikhululeke yona. Eyi asihamba sihamba sihamba yazi. Eyi, abangani bakho ngiyakuthanda sithandwa sami. Sanibona. Yebo sawubona. Kunjani kodwa empilweni? Hayi, ngiyaphila kona akufani. Kwaze kwayintokozo ukungibona. Konke ngizothini ngawabani sibongo? Ngingumelusi Sithole mina. Mina nguNaledi Mazibuko. Hayi, ngiyabonga. Ukuthi konke enizokukhuluma kube yiqiniso, niphinde futhi ninikezane ithuba lokukhuluma ngamunye ngamunye. Siyezwana? Yebo, siyezwa. Kambe nginganisiza ngani? Okuyiyona nto esilethe lana ukuthi sinenkinga yokungabatholi abantwana. Eyi, impela sesiside kakhulu isikhathi sizama. Ngiyanizwa. Ngabe sekukhona ucwaningo esenike nalenza mhlambe mayelana nalesimo enibhekene naso? Impela kunjalo. Sesihambe indawo ziningi kakhulu. Usizo kasilitholi. Ikona sesithe ake sizozwa nala kuwena ukuthi usizo ngeke silithole yini. Angithi kunjalo Naledi? Yebo kunjalo. Ngizwa kahle impela. Bengicela ukwazi ukuthi ngabe uminister yena unayo ingane mhlambe nje anayo. Yebo nginayo umntwana. Engamthola ngaphambi kokuthi sihlangane noNaledi. UMiss Naledi yena ngabe unayo umntwana mhlambe? Nginaye umntwana noma engazange ngikwazi ukuphila emhlabeni. Oh, like you mean ukuthi sisu sakho It's a sad story. Engangi-advise ngayo ukuthi le nkinga ebhekene nayo angibona kodwa abantu like le ndawo ebhekene nayo. And i-hope enganginikeza yona ukuthi njengoba nisho ukuthi owethi unayo ingane, nawe usho ukuthi yakhe yaphuma. Esimini ukuthi ithemba vele likhona lokuthi ingane nisazoyithola. Mhlambe kungaba ukuthi isikhathi asikakafiki. Ngoba ngeke ngithi ukuthi mhlambe umntwana njengoba ukuthi isisu sakhuphuma ukuthi ngeke usakwazi ukuthola umntwana yabo. Ebengizocela ukuthi ningenzele kona nje kukodwa ukuthi niqhubeke nizame ezinye iy'ndlela. Kodwa one day ngiyathembisa ukuthi umntwana uzothola. Ngoba ngabe ngithi mhlambe oyedwa wena unenkinga manje ngikwazi ukusho kanjalo ngoba umfowethu ingane unayo nawe wake waba nayo kodwa yaseka isisu saphuphuma. So bengicela nje kumele niqhubeka nizama niye nabodokotela laba bama-specialist abakwaziyo ukuyohlola umzimba nje thola wena wesilisa kakhulukazi wangobheka laphaya kodokotela ukuthi mhlambe ngabe awunayo yini inkinga ngaphakathi kuwena. Nawe Miss Naledi bengicela ukuthi phinde uye kodokotela uyobheka ukuthi mhlambe ngabe ayikho yini inkinga esibelethweni sakho. Enga-encourage kakhulu ukuthi njengoba ningamtholi umntwana kwamanje ningabe senilahla amathemba amahophu, kumele nibambisane ukuze nikwazi ukuthi nibuilde i-relationship e-strong. Cause engingakusho ukuthi akusho ukuthi mhlambe menithandana nibambisene ngothando meningayitholi ingane sekuwukuthi mhlambe i-relationship yenu sekufanele ibe nama-up and down. Ngiyangithola nje ngisho ngezi. Yeah, kumele nibambisane nibe strong, nibe strong. Cause ekugcineni kumele nazi ukuthi niyathandana. That's the first point. The second point engingayisho kumele nithembane, nisizane, nibambisane ukuze nikwazi ukuthi nakhe i-relationship strong, you see, like conquer a strong relationship. Because at the end ungamtholi kuye umntwana akusho ukuthi mhlambe like kuyihlazo or kuyichilo yabo. There is a small problem. Enga-encourage kuwona nje ukuthi qhubekani zamani ningama-specialist odokotela nje nikhulume futhi nama-feelings angaphakathi bonisane. Lokho kuyonenza ukuthi one day nimthole umntwana. So nje bengicela ukuthi nibambane nibe imbumba. Siyabonga. Yeah. Thank you guys. Angisoze ngikushiye mina nawe dali wami singobopha lomlando. I'm your own. Mina nawe sobabili singawubumba lo mlando. Dali, dali, dali. Hey, I ain't gone, but I want. Tell me mina sithando sami singawubumba lo mlando, lo mlando. Hey, mina nawe suka kude, suka kude. Mina nawe suka kude, siwazibuka sobabili sibambile le. Tell me mina sithando sami I'm your own. Shuthi kahle kahle wena vela awuzwa. Kuningi ngikutshela angisayithandi lento yokuthi sihlangane. Shuthi vela awulaleli. Uyangixaka-ke sithandwa sami. U-right kodwa? Kanti wena sithandwa sami, okuyiyona nto engikubizele yona la. Eyi, ngike ngathula ngayicabanga le nto. Ngendlela owahamba ngayo, ayikubanga inginikeze neze ukuthula. Kodwa-ke manje, cabanga sekuyithuba eli-right ukuthi mina nawe silungise izinto njengabantu ababili and futhi njengabantu abakhulile. Because nami ngiye ngayicabanga lento yokuthi sime kanje kona ayilungile, kodwa njengoba ngangishilo kuwena ukuthi ngisahlela izinto. Yazi izinto ivele zahleleka ngendlela nawe ongeke uze uyikholwe. Ebengizokucela-ke sithandwa sami ukuthi uma ngabe kusasa unethuba ufike laphana kwami ukuze-ke sizojabula ngale ndlela nawe ufisa ukuthi sijabule ngayo. Wemandla, Wemandla, expect ukuthi ngikholwe mina lento eshoyo. Wemandla, ngimdala bangingaka ngisona isilima mina. Lento oyishoyo nje mina ngikholwe. Wena lo uzothi sekusile kusasa, ngeke uze usho lutho uzothule ngathi udutshuliwe. Yini ndaba kuzoze kube kusasa? Kuvimbeni namhlanje. Yabo ukuthi namanje ungenza isilima. Into engizele la mina ngiyiboni ngoba lento eshoyo angikholelwa mina. No wena sithando sami lento imi kanje. Yazi eyi ayingeke kwazi ukuba namhlanje. Kungakho ngithi akube kusasa. Wama ngikhumbula kahle. Kuzomele ngekhaya kunezinto ekufanele ziyolungiswa njengomndeni. Kodwa ngizobe sengiyakhululeka kusasa. Ngiyathembisa ukuthi ekuseni kusasa ngizobe sengikhona. Ake ngithembe ukuthi kuzokwenzeka ngempela lokho futhi ngizokholwa uma sekwenzeka. Ngoba manje nje ukhuluma nje la mazwi akho. Angathi la mazwi akho asuke olimini nje akasuke enhliziyweni. Cela ungithembe sithando sami. Themba mina Mduduzi. Izinto zizoba right uzobona. Yazi sesesihle isikhathi. Ngingakwenzi ukuthembeka kuwena. Kodwa this time I swear sithando sami izinto zizoba right. Ngithembe Mduduzi. I'm yours, I'm yours, I'm yours, I'm yours, I'm yours. Mina nawe sobabili singawubumba lo mlando. Dali, dali, dali. Umuke wamethemba wamfaka emabaleni. Umuke wamethemba wamfaka emabaleni. Umuke wamethemba wamthatha wazomkanisa. Kanti uthathe. Thanda sami ngithanda wena, I'll love you up. Thanda sami ngithanda wena, I'll hug you up. Thanda sami ngithanda. Ngiyabonga Muntuza. Hawu. Ngakhuluma nawe kwangathi awukho la. Oh baby, ngiyakuzwa. Pho yini ndaba ungazi ukuthi sizohlala la sowu-two ngoba vele ispace unaso futhi uyamdinga umuntu ongahlala naye la endlini ukuthi akuklinele, akuphekele uma ungekho usemsebenzini. Ucabanga kanjani lokho? Eyi, uyasithandwa sami. Nami ngifisa kanjalo. And ngisho ukuthi umuntu angakhuluphala, eyi. Impatho yakho. Kodwa-ke I'm sorry to say this. Angiboni lokuthi ngenzeka. Angiboni ngempela sisandwa. Oh, ngobani? Sandra, nami ngifisa kanjalo. Kodwa ukukutshela iqiniso, mina ngumuntu ohleze ngekho la ekhaya. And nginokuhamba ngingabuyi nomsebenzi izinyanga. Engicabanga ukuthi nawe ngeke kuze kukuthokozise ukuthi umuve in nami but ekugcineni kosuku angikho la. Uma ungidinga ngizobe ngikuphi? Angithi uma uhambile nomsebenzi uzohamba inyanga eyodwa, uma ungekho mina ngizobe ngisekhaya, then uma subuyile singase siba ndawonye futhi. Sithandwa sami, ngiyafisa ngempela ukuba sihlala nawe sobabili, kodwa ngeke ngempela. Kodwa-ke wena Mabhebeza, ungawari, nikeze isikhathi. Izinto uma seyilungile sizoba grand. Wathi ngifuna ukumusha ngihlangabeza. But at least nginawo umsebenzi lo wazi ukuthi mina nawe sibe happy. Angithi si-happy namhlanje because ngiyasebenza. Who knows ukuba ngisebenze mhlawumbe ngaba ukho la. Who's that? No. Sisanda, angicabangi ukuthi ifoni ibalulekile. Because mina nginawe and ngi-happy. Isiphi isidingo sefoni? Ukwenzela phela njalo imali mhlawumbe ikhona ibalulekile njengayo. No, ingalinda sana. Ingalinda. Don't worry. Ungakhathazeki. Mhlawumbe ngaba yilaba bantu bey'kweleti nani nani. Hawu, akayibani. Ngabe zithini-ke? Ngoba phela ngimshiye endlini. Shuthi akekho noma akayezwa. Njenje njani? Hawu, bathi ngicele lo mntwana oza lapha angiphathise. Sorry, sorry lapha icela uzongiphathisa lana. Ngizokupha noma R2. Khululeka Mabhebeza, umuntu wezwe. Khululeka sithandwa sami awu. Saze silokhu siyiwarisha ngefoni, ifoni isandokwenzani? Buka nje, buka nawe si-happy kanjani. Kodwa ngitshele phela usifanelana kanjani. Ngiyakuthanda nami sithandwa sami yo. Sibe naso phinde sibe naso. Ubani-ke wena? Manje, ubani lo? Ubani nje wena? Angibona sisi. Ngithe ubani? Ubuza mina kwami ukuthi ngubani. Hayibo, sengiyikwakho manje la wena. Iyamandla la, akusikhona kwakho sisi. Shutha ngakutshelanga ukuthi kwami la. Wena usumandla manje. Ngikhuluma nawe usumandla. Oh, akukhulumeki. Sisicela uphumela. Ungiphumela kwami sisicela uphumela. Hayibo. Melusi, ukhuluma. Ungathi phela, ungathi phela, ungathi phela. Let me explain. Ngingachaza. Ayikho into ozoyichaza. Ngingachaza. Ayikho into ozoyichaza, uchaza yiphi? Let me explain. Uchazani? Uchazani? Ayikho into edinga ukuchaza la, ngiyibona into edinga ukuchaza. Wena ufuna ukuchazani ke? Ungichazelani? Sithando sami. Naledi. Cela ukuchaza. Cela ukuchaza. Naledi ngicela ukuchaza. Ulale nentombazane la embhedeni wami. Naledi. Kwami. Naledi. Naledi. Cela ukuchaza sithando sami. Uchazani? Hayi njengoba lento Injani? Hayi njengoba Injani? ngicabanga. Ngiyakucela sithando sami. Ungangibambi. Please ngiyakucela sithando sami. Ungangithinti. Naledi please. Naledi. Ungenza kanjani into enjena kumina? Ungenza kanjani? I'm begging you. Ungenza ukuthini? Ngiyacela naledi. Asikhulume ngalento. Naledi please. Naledi. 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 Bakhuluma nawe. Wathula. Ngabe konke kuhamba kahle? Naledi. Expect ukuthi ngithini la? Ngena sisi. Udokotela wami, kanti wena ubona sekuyisikhathi sokuthi phela nathi sibe nowethu umuntu ubuka nje. Yabo nje manje ngabe sibukela yena ubhizi nje uyidlalela ngamathoyizi akhe lapha umuntu ubuka nje angaba muhle kanjani. Hawu. Hawu, Naledi. Awu. Ziphelele lapho. Hawu. What you mean isiphelele lana? Nazi nje ezinye. Yazi phela mina bengithi uzobashela nomusa wena. Hey. Umthetho wakho uyamthanda nomusa, eh? Yazi ngiyangithi ngesibindi. Kahle kahle shuthi le nto vele buyenza ngamabomu. Hloso yakho. Kancane kancane. Ngeke ngakhuluma mina. Into efika kuqala emqondweni wami unomusa. Eh? Kancane kancane nje la endlini asisakwazi ukuthi sikhululeke. Kancane kancane nomusa this, nomusa that. Kanti angitshele. Umthetho wakho uxola nini wena? Kancane kancane nomusa. Okay then. Sorry if I'm taking more than a minute to forgive you. Ah, suka. Same here. Kwazise phela namhlanje usuku lama-result. Awuphuthume nesi, ngakuba thina ama-results. Njengoba ngangithathe igazi, ucwaningo selubuyile elab. Kodwa-ke ngikuphathele indaba ezimbi kanye nezinhle. Ngingaqala ngeziphi sisi? Njengoba ngidlule esikhathini esinzima kanje, kuhle siqale ngalezi zinto. Ngoba ziningi izinto esengidlule kuzona. Akulula, eyi. Kodwa-ke kuzomele ngigcine ngikutshelile. Esikutholile ukuthi Ukuthini? Yini ungavele ungitshele? I'm sorry to say this, but you are HIV positive. Yini? Mina HIV positive? No way. Indaba ezimnandi ukuthi ukhulelwe. Ngisacela wehlisa umoya nomusa sisi. Ngoba ukuphakamisa umoya sisi ungagcina sekufaka ingane. Kasubanike loyo madoda. Kasubanike loyo. Hawu. Nomusa. Yini? Ube kwayini la? Kumele sikhulume. Sikhulume. Ayikho into engizoyikhuluma nawe mina. Kubalulekile Mandla, kumele sikhulume. Kokusiza futhi ukuthi ungivulele ngingene. Ngoba ngikwazi ukuthi sikhulume simi ngey'nyawo. Usho lento yakho bingeze ikwazi ukulinda. Ngoba phela uyabona ukuthi into ozoyenza la uzoqhatha noNaledi. Ha, okay. UNaledi vele ubalulekile kunami. Hayibo, kwenzakalani lana? Malume, kwenzakalani? Shuthi akakutshelanga ukuthi kwami la. Wena usumandla manje. Ngikhuluma nawe usumandla. Oh. Akukhululeki. Sisicumphumela. Cumphumela kwami sisicumphumela. Hayibo. Melusi. Melusi. Ukhuluma nobaba. Wena futhi. Ubaba yini la? Yabona yini? Ngoba kuthiwa ngijwayela kabi. Uyabona? Uyabona lento osiyenzeka manje? Yabo ukuthi ngiqhatha noNaledi? Eh, uyabona yini? Uyabona ukuthi ngiqhatha noNaledi, yabo? Manani, awakungivulelile. Ngaba kwenzeki konke lokho. Kodwa senzile akhalele. Kahle kahle Nomusa, awungitshele. Ufunani kumina? Yini ungavele uhlukane nami phansi uqhubeke nempilo yakho manje? Yabona manje ngiqhatha noNaledi. Yabo? It's too late ke bhuti. Sengikhulelwe mina. Ini? Wena uzongihlanyela wena manje. Uyahlanya la ekhanda. Ukukhulelwa uzohlanya wena manje. Uhlanyela wena manje. Oh, sengahlanya manje. Kanti nocabanga ngathi isebenzisa i-protection ngoba ngakutshela wathi singayisebenzisi. Ayikho loo nto, ayikho loo nto. What's the meaning of this? Cela ngiphume. Angizwanga. Phumani, nizongimeshini. Phumani. Oh, I'm so glad. Nkosi yami. Naledi. Ungayenzi lento oyenzayo. Hayi kahle. Wena, cela uhambe. Phumani! Noma ngithuna. Cela uphume. Nami. Sesonke uhlala nokuthi ucothatha hamba. Hawu Naledi. Thatha, thatha into zami. Thatha, thatha. Hawu Naledi, please, babe. Hawu. Cela uphume. Ngiyacela. Cela. Cela uphume. Ushiyelani la? La ngishiyelani? Yes, sis. Wenze kanjani manje mina? Awusho sithandwa sami, suke wayi-check iy'mpahla zakho lapho ukuthi iphelele yini, ukuze uma ingapheleli uyoyilanda lapha kanalutho. Eyi, wangikhumbuza sithando, eyi. Empeleni bengingakayi-check. Ngoba phela selokhu safika ngaleliya langa, eyi nekhanda lami lisahlangahlangene nje. Kodwa eyi wangisiza, ngisazoke ngithi uma ngithola isikhathi ngeke ngiyi-check yazi. Sawubona. Yebo, sawubona sisi. Unjani? Ngiyaphila nami sisi. Ngicela ukubuza sisi ukuthi ngingakusiza njani? Ngizolanda ama-results e-HIV. Cela ngiphume. Angizwanga. Phumani! Mina ngibashile. Phumani! Oh, I'm so glad. Nkosi yami. Naledi. Ungayenzi le nto oyenzayo. Hayi kahle. Wena, cela uhambe. Phumani! Uma nawe manje. Sithando sami. Ubukhuluma? Yebo, ngithe mina kuzomele sifocus ekuthini. Kwazise phela sesizoba nomntwana. Yini udliwa yini? Wathula nje ngikhuluma nawe. Uxolo my sister bantu, bengicela ungisize uma ungakwazi ungigcwalisele ngemali encane. Hey. Ngihambe sister. Okay, ayikho inkinga. Phumani! Ngoba ngithuna. Eh, ngithi angizobonga ngento wangenzela yona. Eh phela wangisiza sister. Angazi ke noma usangibona yini. Konje ngizothoba. Ngingumele usisi Tholi sister. And akungithusi ukuthi awusangibona. Unenhlanhla wena ngoba uNkulunkulu wabathatha abazali bakho kodwa wabe sewakulethela mina. Ngiyazi ukuthi isikhala sabazali bakho ngeke ngisivale, but ngijabulile. Yize kunjalo, sithandwa sami. But ngizokujabulisa. Udokotela wami, kanti wena ubona sekuyisikhathi sokuthi phela nathi sibe nowethu umuntu uze. Buka nje. Yabo nje manje ngabe sibukela yena ubhizi nje uyidlalela ngamathoyizi akhe lapha umuntu. Ubuka nje ngaba muhle kanjani. Hawu. Hawu, nalethi. Hawu. Akunjalo, akunjalo. Akukhululeke. Sesicumphumela. Cumphumela kwami sesicumphumela. Hayibo. Wena hayibo. Hey Miran, ngikhuluma na umandla manje wena. I'm sorry to say this, but you are HIV positive. But ngizokujabulisa. But ngizokujabulisa. I'm sorry to say this, but you are HIV positive. Ungayenzi lento oyenzayo. Hayi kahle. Wewe, mthandi wami. Phumlani! Ngoba ngithuna. Nalethi. Thatha, thatha into zenu. Thatha, phum. Nalethi. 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 Hayi. Nalethi. Nalethi please. Nalethi khuluma. Khuluma Nalethi. Say something. Nalethi vuka. Nalethi. Nalethi please. Khuluma nawe Mandla. Sithando sami. Ukukhuluma. Yebo, ngithe mina kuzomele sifocus ekuthina manje. Kwazise phela sesizoba nomntwana. Yini udliwa yini? Wathula nje ngikhuluma nawe. Wahlala nje mfethu wabhoreka lana. Ukakazizwa yini indaba? Ngithini kanti? Hayibo mfethu, into esigcwele lonke ilokishi lala yikhonopia uyazi? Kwenzekeni phela Umngani wakho. Amuphi umngani baningi yazi abangani bami. Unaledi. Usenzeni ke futhi uNaledi? Naledi utholakale kusofa eshonile, uzibulele uNaledi. Ene? Oh. Awuyazi wena indaba. Naledi utholakala kusofa uzibulele. Kwenzakaleni? Ababethi bayafika, Naledi ugqoke amaphijama, sofa ufile. Kwenzakaleni? Bayanyuka-ke bayothatha iy'ngubo phezulu. Uyezwa yini umoya? Nekhala lizibulele nasibhamu eceleni. Shulu baba. Kwenzakaleni nje manje nje? Njengoba ngikutshela igcwele ilokishi lonke. Even nami angikho sure ukuthi uNaledi ngamkhuzelela iphara lakhe athi ithini ngaye vele uNaledi akezwa hlahla akezwa. Kodwa-ke singamgxeka nje uNaledi nephara lakhe. Akulona phela uma ucabanga njengoba kwenzeke le nto kuNaledi. Kuwena-ke kuyokwenzakalani? Kumina futhi. Usumina-ke futhi. Wena naleli butho lakhe elingaka ley'moto uma ucabanga uyobona yini uzibulele. Mina ngeke bangenzakalisi phela. Usho kangakanani? Ngingashaya lokho. UNaledi kodwa ngimkhuzelela iphara lakhe ngimtshela. UNaledi nephara lakhe kungcono kwabo kuyazwakala. UNaledi ube nephara lakhe kuphela. Nami Wena nginomuntu lesipati se futhi hayi ngisho sebhola singcono. Yabo lapha ya Asikhulume izikwele ngoNaledi, zikamasitandi. Yazi yaNaledi ngathi izwakala ngathi serious ngempela okuphume kumina futhi yazi. Unaledi Kodwa ngiyexwayisa nawe. Uyalandela. Unaledi kanti Uyalandela dadewethu ngiyakutshela. Unaledi kanti kwenzakaleni ngaye? UNaledi uzibulele ngamaphilisi. Yabona oh ngiyayibona indaba yaNaledi. Kodwa yazi kube benguwena mina. Bengizohamba ngiyocabanga kahle mngani. Yabona wena nalesikhathi sakho. Mina futhi ngabani manje? Esikhuluma ngoNaledi nje lana. Kodwa wena nalesikhathi sakho. Sikhuluma ngoNaledi. Sikhuluma ngoNaledi kodwa manje mina sengikuwena. Nawe kumele uqale uzicabange sisi ukuthi ufunani nempilo yakho. Mina futhi wena angeke ngiyenze Angeke ngikwazi ukulahlekelwa Sikhuluma umngane ngoNaledi la sikhuluma ngoNaledi. Oh, ukuthini? Ngiyeke phansi. UNaledi ngamxelela ukuthi akayekane nayo Ngicela ungilalele mngani. Hawu mngani. Kuba kimi. Oh, oh. Awufuni ukutshelwa ke. Senani isalotshela sibona ngomoya. Kodwa nkosi yami, bengizoyithini le? Kumele usengazayibulala ngenxa kaNaledi nje kuphela. Eyi, ekubeni nami ngala ngikhulelwe. Impela umuntu uzalelwe inje endlini. Ngizondla kanjani le ngane engasebenzi? Eh, nawe mntanami usuyongixolela. Ngeke ngikwazi ukukugcina. Ukuba usukhulile, ngabe uyasibona nawe lesimo. Hey friend, uright? Ngiright indaba. Angithembe ukuthi usuqalile ukuhlunga kulesikhathi sakho. Usuqalile ngalombhedo wakhe yazi yini angidinga ukukhunjuzwa wena. Eyi akukholakali nje ukuthi uNaledi ushonile. Awu ngane yabantu. Yaze afela emanyaleni kodwa nani mngani? Awukho singakhuluma ngakho isikhohlwa Naledi akuyekele uNaledi nephara lakhe baphumule ngokuthula. Kazi uzowenze njani uNomusa uma kunje? Ubanike uNomusa awuyekele amagama abantu bathini abantu abasibonayo? UNomusa lo ngimshoyo phela umakhwapheni ekhaya mngani. Ngoba phela ugela umithi abantu bababona ngesikhathi sokuNaledi baxosha ngaphambi kokuthi azibulale. Kodwa nawe ugele ngathi usengeyiwani. Usengaze azibulale pho ngephara. Eyi yabona nje kuba single kuyasiza friend. Bheka mina ke ngisebenzele. Akukho nto nje engilandelayo, akukho lutho nje mngani. Ngi-right. Nina nihlalele ovalweni. Uyabona-ke nje wena, ngiyakubona ukuthi ugunusa ukuthi uthando ulazi lumnandi kanjani. Lumnandi uthando. Ugunusa ukuthi nje awukazi uhlangane into ozokuthanda bese emathandweni. Ngiyakubona uyakhuluma nje, uyayikhulumela. Lumnandi uthando futhi. Kungcono kwayimina-ke ngiyishimele kunalo mhlambi wakho. Kodwa-ke asikhulumeni iqiniso, ukuba unale dawazwananga nawe mhlawumbe ngabe ingane yabantu isaphila. Phela wena ubole kabi, akekho nje umuntu ongazi la ekhonobhi ukuthi wena ubole kanjani. Pho uchaza ukuthini? Uchaza ukuthi ufuna kade ngibe sezandleni zami? Hhayi, angibhedela. My friend, Zinhle, ngane isishiyele. Amngani kapolisa nje. Ake sikhohleke leya naledi. Hawusho-ke Mandla. Uthini ikusasa lethu nengane yethu? Hayi bo Mandla, wathula nje ngikhuluma nawe. Nawe mntanami uyangixolela. Ngeke ngikwazi ukugcina. Ukuba usukhulile ngabe uyasibona nawe lesimo. Nawe mntanami usuyongixolela. Ngeke ngikwazi ukugcina. Ukuba usukhulile ngabe uyasibona nawe lesimo. I'm sorry to say this, but you are HIV positive. I'm sorry to say this, but you are HIV positive. I'm sorry to say this, but you are HIV positive. I'm sorry to say this, but you are HIV positive. Ukube ngangazi ukuthi ukusiza umuntu kuyicala. Ngakuthola uyinhlwa ehlane. Ngakuthatha ngakufukamela. Ngakunika ikhaya nemfudumalo. Ngakukhipha ebugqileni bezidakamizwa. Ngakunika uthando ngangithi ngisiza umuntu. Kanti uyimpisi eyembethe isikhumba semvu. Ukube ngangazi. Ukube ngangazi ukuthi ukuthanda wena ukuzimbela igodi lokufa. Ngabe ngacela empunzini ngisenethuba. Ngabe ngakuyeka kwalasha lapho ufanele ukufela khona. Oh he. Ngaze ngafela emanyaleni ngenxa yothando nokulunga kwami. Ukube ngangazi. Kuwe ngabona Ungazi kufana nongaboni kade ngizele emoyeni njengenyoni manje izinto seshintshile umhlaba usunqume phansi bengiphatha amamiliyoni nami bengithatha amachansi benguphuma dlisa kwintombi bengishiswa kodwa namanje-ke izinto bathi iviki seliyajika sengihluleka nawo ukuphanda manje sengilala ngingahleli abazali babengitshela ukuthi lixoshwa libhekile sengilala emahlathini imali seyaphela haleluya ngiyasokola kunzima kulo mhlaba umhlaba kumele siwuhloniphe.